ngihlukumezeka kakhulu ukuxoxelwa ngisho ekhasayo ukuthi icala kanginalo umhlobo. There is no case at all. These people are just playing dodgy and dodgy style, which I don't understand why they're doing this, because there are a lot of resources that are involved when you are coming to court. Kufanele ukhokhela abameli, imali eshisiwe, kufanele transport, accommodation. Mina ngihlali lapha futhi mina ngisebenzi, yabona. Ngisebenza ukuba insizwa nje. So ke manje libalulekile leyo ukuthi ngempela ke state ngiyaqashazwa la. Lo hulumeni uqhaphaza abantu kangaka, lo hulumeni uqhaphaza abantu kangaka. Angazi ukuthi yona inkantolo iba kanjani le ukuthi engilokhu ngifisa ngenyusa ngathi ngomandela. Le document lokho bakhuluma ngayo ukuthi izasiza ngecala. Bathi phela bathi bayahluleka wonke amacala, bayahluleka icala abafuna ukuliverify ukuthi nganginemvume yokuza la eGoli noma ngangenayo isifonyo. Mina I'm the president, mina ngumuntu ososebenza njengoba ngisebenza nani, yabona. So ke manje I got a permit long time ago. Ngasasikhava umtshalo kwesilo samabandla wonke, sasina ipermit. Sikhava zonke izinto ezenzeka eSouth Africa, ubaba uZuma eboshwa, sasikhava zonke lezo zinto lezo. Babe kupha ukuthi ngingaboshiwe ngalezo zikhathi lezo. Mase kuqoqi, mabasa kusokule ngikela sebebona ukuthi fanele bengibophe mina. Babeta. Alright, njengoba ukhuluma ngesilo ke uzizwa kanjani this week ipresident ithe iyafuna Ukuqala ngithi ngiyambongela kakhulu ke umntwana uMesuzulu ukuthi sisukela ke ngempela manje useyinkosi yesizwe samaZulu. Kuyinto enkulu kakhulu lokho ngoba kuzohlanganisa isizwe samaZulu wonkana, futhi kuzoba impumelelo enkulu ngoba isizwe samaZulu isona sizwe esikhulukazi ezwenikazi lase-Africa, and you are the only kingdom with an army, amabutho. When they come, everything stands still. So therefore I am here, I am the warrior as well. Ngiyibutho mina. Thina singahamba siye eRussia manje siqede le yanto thina soZulu. Kusho mina ungizwe umlando kaMchunu. So ke ngithi ke mina ke inselelo ebhekene nenkosi yethu isizwe samaZulu ukuhlanganisa indlunkulu yonkana, ukuhlanganisa isizwe sonke sikhothame nokuvuselela ubuzulu bethu ukuthi ke can revive our culture and our custom under the Zulu kingdom will be perfect. But sicela also amabhizinisi nosopolitiki baqhele indlunkulu ngoba basonela ubukhosi bethu. Finish. Okay, lokugcina-ke bakumchunu, the last time sila ecourt wahamba waye-multi-choice wathi they stole i-trademark yakho lethi ziyakhala. Ihamba njani leyo case-ke? Ihamba kahle kakhulu. Multi-choice sivumelene nayo ukuthi sizohlangana, abangibhalele ngencwadi basho ukuthi bayacela ukuthi sihlangane simithane halfway nabo. Njengamanje nje futhi mangisuka lapho ngibheke emhlanganweni nabo abangu-multi-choice. Kubudlelwano bethu no-multi-choice bakhombisile nabo ukuthi benze iphutha, baphinde babona futhi ukuthi ngempela bayafisa ukuthi kube khona ukusebenzisana okuya phambili, benze iphutha ngoba leli gama balithatha ngoyini, balithathe lishiwe mina ngiliboshelwe leli gama. Under the court documents they are there saying the title when they are saying especially his slogan azikhale ziyakhala isona sesudlanga eSouth Africa. Kusho laba abantu abangazilutho bezizomsakithi ukuthi ziyakhala kwamanje noma ubuze imbuzo ziyakhala loluphi udlame esekulwenzile alukho. So ke manje ke ngaphinde futhi nabaseTswane njengoba behambe becishela abantu ugesi, becisha ugesi ngegama lami, baphinde futhi bangiposta ku Twitter baqoqa imali close to 2 billion beqoqa besebenzisa mina, even my voice elapha eTswane lapha bengedelela bengangihloniphi, yabona. Abameli bami they are on their toes. So therefore whoever is making money with azikhale ziyakhala, I will be on his case. But noma ngabe ubani oshoyo musician they are allowed, and all the politician organization they are allowed, because we are the society of terminology. Life is better with terminology. So if they use my terminology as a slogan for whatever, it's good. But when you're making money, I am here. I have to eat as well.